Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sibingelela bonke abantu abalalele emhlabeni njengamanje. Sizovula ngomkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Mayenziwe intando yakho Nkosi Jesu. Siyakubonga Moya Ngcwele ngaleli thuba lamanje osiphe lona ukuthi sizokwazi ukulalela izwi lakho. Lisilungise, lisiqondise. Lona lodwa elinamandla okuphulukisa yonke imoya ebophila abantu emhlabeni nokukhuni beenhliziyo. Wena ufike ukhanye ube yisibani endleleni kumele sihambe ngayo. Siyakubonga Nkosi Jesu kuba wena usasiphile lesikhathi samanje ukuba siphile emhlabeni. Ilanga lingakashoni sisanikiwe isikhathi sokubuyelana sibe nobudlelwana nawe, ngoba wena indlela usuyenzile, kodwa uyambiza umuntu ukuthi akufune usanokufunakala, afune intethelelo noxolo kusanesikhathi ilanga lisabalele. Siyakubonga Nkosi Jesu kuba wena uthando. Sithethelele Nkosi uzusiphe namandla nokuqonda okuyintando yakho, ngoba wena ufuna sibe ngcwele. Usibizile, uyasibiza Nkosi Jesu namanje usibizele emngcweleni. Sipheka amandla Nkosi okunqoba yonke imisebenzi yenyama namandla kaSathane njengoba ezungeza emhlabeni njengebhubesi elibhungayo ecinga laba angabakhohlisa abazuze aqede ngabo. Kodwa Nkosi sipha amandla okumelana naye, siqine okholweni, sibe nokwazi ukuthi konke lokhu kwehlela abazalwane nalaba Nkosi obabizileke abasazokukhetha njengenkosi nomsindisi otshalayo enhlizweni zabo izwi lakho elinamandla okuphulukisa yonke imoya. Mabanqobe Baba, baphulukise kulamaketanga ababophile egameni lenkosi yethu Jesu Kristu inkosi nomsindisi. Thatha udumo namanje. Khuluma Moya Ngcwele uthinte umuntu esidwala sakho, ngoba waphefumulela umoya wakho kuyena uqeda ukumdala. Umuntu wayeyinto nje ethule, kodwa wena Nkosi waphefumulela kuyena waba nokuphila. Thinta-ke lowo moya Nkosi ophefumulela kuyena kwisona isidala umuntu akwazi ukuzwa izwi lakho ngesikhathi ukhuluma naye egameni lenkosi yethu Jesu Kristu inkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane, socela ukuba nithathe amabhayibheli lana wabeke khona, nisondele nawo ukuze sizoba nokuqonda umoya ongcwele mayikhuluma athinte inhliziyo zethu, asiphulukise kuwo wonke amaketanga asibophile nakuyo yonke imoya engakhothami ifakaza ukuthi uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu umhlengi la. Ngiyambonga uNkulunkulu ngaye. Over to you brother. Amen. Amen. Siyabingelela. Sibonge uNkulunkulu. Sibingelele egameni kaJesu Kristu inkosi yethu ewumsindisi, uNkulunkulu wangonaphakade, umoya oyingcwele. Amen. Sithi silokhu sithulela ubufakazi bokuthi uNkulunkulu munye, akanamphelezeli, akanambonisi, akanamhlangabezi, akanamsizi. Konke uNkulunkulu akwenzile ukwenzele ngamandla akhe nangezikhwepha zakhe nangokuqonda kwakhe nokuhlakani bakhe. Yes God. Amen. Sibonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe beqinisa abasenda ukuze bashiye nemiyalelo nemibhalo bathule ubufakazi bukaNkulunkulu. Siphinde sibonge nabapostoli bakhe uNkulunkulu, kuye uNkulunkulu ayebathumile ngaphansi kwesandla sikaJesu Kristu. Amen. Ukuba bathule ubufakazi balethe ukusindiswa egameni likaNkulunkulu wethu wangonaphakade uJesu Kristu. Amen.
Sibonga ubuhlakani bakho uNkulunkulu ongasoze bavinjwa okungahloleki ngenyama kodwa ke ngesiphiwo sikamoya uyakwazi ukubona ubuhlakani kaNkulunkulu kuphela uma uzozithoba uzinikele kuye. Amen. Sithi ke sithula ubufakazi baye uNkulunkulu lo. Sithula ubufakazi bakhe uNkulunkulu bokuthi uyena kuphela akekho omunye uNkulunkulu. Munye uNkulunkulu osiholayo nosiphethe noNkulunkulu ekumele sonke sizithobe phambi kwakhe. Bonke abanye uNkulunkulu basezweni bayizithusela izinto nje ezimile ezingenamsebenzi. Lezi ezibeke ngadini ukuze zisabise izinyoni nezinyoni zihamba zibone ukuthi isithusela lesi ayinyakazi lento ziphinde zihlale kusona isithusela zidlumbila phambi kwaso isithusela ngoba yini isithusela simi kwiposition eyi1 asikwazi ukunyakaza siyawa sifune sivuswe njengesithombe lesiyosibekile odongeni othi uNkulunkulu wakho naso siyawa asikwazi ukuzivusa asikwazi kwenza lutho sigcwala idust awukwazi asikwazi nokuzisula kufuneka wena usule. Sinamadlebe sinamakhala sinomlomo sinamehlo kodwa zonke lezo zinto azisebenzi. Asikwazi ukukhuluma, asikwazi ukuhogela, asikwazi ukuzwa, asikwazi ukubona. Yini uNkulunkulu enimenzile nini nimenze ngezandla. Akekho umuntu onesithombe sikaNkulunkulu. Isithombe lesikodongeni isithombe sesithixo. Noma isithombe lesi esikwirosal lakho emqaleni isithixo. Akusiyo uNkulunkulu lokho kuyisithusela. Uma uthatha ithemba lakho ulibeka kulonto uthi londile ibuyisa ithemba lakho lokukholwa uyazikhohlisa uyisibula. Udinga ukwazi iqiniso lokuthi uNkulunkulu ungumoya. And labo abakholwa kuye bakholwa ngokweqiniso. Okunye kumele ukwazi ukuthi uNkulunkulu ukuphi ehambe kwincwadi yamaHubo chapter 115 from verse 1 usheshe. Nina nimele nazi iqiniso lokuthi uNkulunkulu ukuphi wenzani wenzeni. Meqhathaniswa nalabo uNkulunkulu enibasemhlabeni nalabo uNkulunkulu bene nibashisela impepho nibahlabela imbuzi labo basemhlabeni. Ithini incwadi? Incwadi yamaHubo isahluko 115. Incwadi yamaHubo 115 verse 1 from verse 1. Ungasiphi thina Jehova, ungasiphi thina kepha uliphe igama lakho inkazimulo. Akufanele thina sithole udumo kodwa igama lakhe kumele sazi ukuthi lifanele udumo. So angifuni mina personally nefuthi ngiyakumela ukuthi akekho umuntu ofanele udumo. Ngabe i-celebrity, ngabe umprofeti wakho wamanga, ngabe umdlali webhola, bangaziwa kodwa bafanele udumo. Ibona kufanele banike udumo banike uNkulunkulu. Nilahlekisiwe nikhonza bona endlini yakho noma endlini zezingane zenu kugcwele izithombe zabantu abonakala TV. Zikhonza bona zifuna ukukhula zifane nabo. Ingane zifuna ukukhula zifana noNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akekho kwi-presence yenu. So lokho ukukhonza izithixo ngezinto eliphakeme lobula. Angikhathali ukuthi ngabe umdlali webhola umthanda kangakanani. Uma umbeka ngaphezu koNkulunkulu endlini yakho kugcwale izithombe zakhe noma umculi noma ngabe umlingisi noma ngabe umfundisi omshumayezayo noma umprofeti wakashembe noma wasemaromini. Nithatha izithombe zabo nisibeke ejongeni nibenze izithixo nikhonza bona ngaphezu komoya engcwele. Lokho kubula. Ungasiphi thina Jehova. So thina lusifanele udumo. Nakanye nangolodwa usuku angifune umuntu ozongenza isithixo sakhe. Umuntu owenza njalo uzilethela amalahle ngokuba yena uyazonela. Mina ngiyantshela namanje ngithi angifune noyedwa
umuntu ngelinye ilanga noma ngolunye usuku oyothatha isithombe sami asiname kodongeni noma ngenza i-profile picture yakhe. Ngokuba ke angiyena uNkulunkulu, angilifanele udumo, mina ngiveseli eligcwaliswe umoya engcwele ukuze ngitshela abantu ukuthi bayeke ukukhonza izithixo nezithombe. Ungasiphi thina Jehova, ungasiphi thina, kepha uliphe igama lakho inkazimulo ngenxa yomusa wakho nangenxa yeqiniso lakho. Yayizwa indaba. Igama lakhe lifanelwe inkazimulo. Thina kufanele sidumise ngokuba igama laNkulunkulu igama leqiniso, igama esilinikiwe ukuze silikhonze. Uhlalaphi uNkulunkulu? Uhlalaphi uNkulunkulu ngoba akahlala esithombeni? Akasona futhi isithunzela. Akasona isakhiwo. Lento egcwele endlini zamaRoma noma emasontweni abo izithixo ezigcwele indonga ezingakwazi ukwenza lutho, bathi ingilosi, bathi oMaria, bathi ke umkhosi osezulwini. Amanga lawo. Abezizwe bayakusho ngani ukuthi uphi manje uNkulunkulu wabo na? Lalela. Lamasonto enu wonke ayimfeketho. Wonke lamasonto aqanjwe ngamagama abantu, angikhathali noma ngabe igama lesonto lakho uliqambe ngobani omthathele eBhayibhelini, but uma kungeyena uJesu Kristu noma uNkulunkulu Imfundiso yakulelo bandla lelo kungeyona yaNkulunkulu noma kaJesu Kristu, lelo bandla lelo ibandla eliyihlathi, ibandla elakhiwa umuntu ukufeza iziganuko zakhe zobukhotheni. Ngoba yini? uNkulunkulu akazasho ukuthi ke asibe ama-Baptist Church. uNkulunkulu akazasho ukuthi sibe ama-Roman Catholic Church. Yebo. uNkulunkulu akazasho ukuthi sibe amashembe of Nazareth. Yebo. Qana la. uNkulunkulu akazasho ukuthi sibe ke ama-Methodist. Yebo. So uma uNkulunkulu akazayisho loo nto leyo nasezulwini kwincwadi yesambulo akuvezwa kuthiwa ke khona ibandla lasema-Roman Catholic Church. Akuvezwa ukuthi khona ibandla laseZayoni. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Amen. iZayoni indawo ephakeme uNkulunkulu ahlala kuyona, intaba yakhe ephakeme. Akashonga ukuthi asiqambe ibandla ukuthi iZayoni. Into esitshelwe yona ukuthi sibe ngcwele. And uNkulunkulu wethu ungcwele. Ithini incwadi? Ungasiphi thina Jehova. Bonke abezizwe bathini? Amen. Abezizwe bayakusho ngani ukuthi uphi manje uNkulunkulu wabo na? Abezizwe bazosho ngani? Babuze, bafuna ukwazi ukuthi ukuphi uNkulunkulu wethu. Amen. Kepha uNkulunkulu wethu usezulwini. Lo uNkulunkulu wethu sikhuluma ngaye usezulwini. uNkulunkulu wethu, mina noNkulunkulu wami engishumayela ngaye usezulwini. Uhlala ezulwini. Wenza konke akuthandayo. Wenza yonke into, usenza yonke into ayithandayo. uNkulunkulu wami akasona isithusela. Akahlala odongeni. Akahlala emathempelini enziwe ngezandla. uNkulunkulu wami usezulwini. Wenza akuthandayo. So labo uNkulunkulu wenu bagaxa umqaleni nalabo uNkulunkulu benu abayithombeni odongeni, uNkulunkulu wenu omhlophe oJesus. noNkulunkulu wenu onibiza ngoMaria osesithombeni. nekhehla elimhlophe esingalazi olodongeni. Ukukhohlakala lokho akuyena uNkulunkulu lobo. Yes Lord. Yes Lord. Qhubeka nje incwadi. Hallelujah. Kepha uNkulunkulu wethu usezulwini. uNkulunkulu wethu usezulwini. Wenza konke akuthandayo. Wenza yonke into ayithandayo. Owethu uNkulunkulu uyezenza izinto. Akahlali nje abisimungulu. Akahlali nje abesithixo odongeni. Wenza yonke into ayithandayo. Ngokuba ke bathe bengafuni ukwamukela inkazimulo yakhe, wabanikela ekutheni balandele iziganuko zey'nhliziyo zabo, wabanikela ebhujisweni. Izithombe zabo ziyisiliva negolide. Izithombe zabo lalela, nina nihamba nikela imali kubantu nithi abanakhele iy'thombe.
isiphiwo lesi abasinikwe uNkulunkulu ukuthi bakwazi ukudweba, bakwazi ukwenza izinto ngeensimbi nangamagolide nangamasiliva. Kodwa azangasho uNkulunkulu ukuthi senze imfanekiso yakhe. Akukho nokukodwa lapho kuthiwa kena asakhe umfanekiso kaNkulunkulu eBhayibhelini. So uma ungekho umfanekiso kaNkulunkulu, wena uthathelaphi umfanekiso kaNkulunkulu? Sifuna ukwazi. Ngoba phela eBhayibhelini akhona lodwa igama elichaza uNkulunkulu ukuthi ke wakhiwe kanjani. Izithombe zabo ziyisiliva negolide. Lezithombe zenziwe zandla zomuntu. Izithombe zegolide nesiliva izinto ezakhiwa abantu. uNkulunkulu akakhiwa ngomuntu. uNkulunkulu wakhe konke ngamandla akhe. uNkulunkulu akadinge lutho kuwena ngaphandle kokuthi wena udumise igama lakhe ngendlela efanele. Umlomo zinawo, zinemlomo kepha azikhulumi. Asikwazi ukuzikhulumela. Amehlo zinawo, Sithombe sikojongeni sinamehlo uyasibona, kepha aziboni. kodwa manje still ungena abantu ebusuku bazogqekeza. Umfazi wakho uma ungekho usemsebenzini uyasala afake enye indoda. Lesithombe sikhona ejongeni kodwa sinamehlo. Hallelujah. Anikho ekhaya, ingane zenu isala zezikhohlakala. Lesithombe sikhona ejongeni. Abanye baze basimboze bathi ke asifuni ukuthi si disrespect noma sihlambalaze uNkulunkulu wethu. Bamboze isithombe befuna ukwenza ukonakala. Isithombe lesi asiboni, asihogeli, asizwa. Amen. Lento yenzayo ukubula. Amehlo zinawo, kepha aziboni. Sinamehlo kodwa siboni. Izindlebe zinazo, kepha azizwa. Kwenziwa yini ukuthi nina abantu nibe uyibula ngalolu hlobo lokuthi ke nenza izinto ezingenangqondo ngalendlela le? Zinamakhala kepha azihogeli. Ubani onifundisile yonke lento le enyenzayo? Ngokuba phela ke uNkulunkulu akazasifundisa lonto against. Umelene nokuthi abantu bakhonza izithombe. Why emzini wakho noma endlini yakho kugcwele izithombe ukhonza zona na? Zinezandla kepha aziphathi. Angathani uma ngabe isithombe sesithixo sendoda ngesiphambano bethelwe nithi uJesu Kristu. Akuyena uJesu Kristu lo. uJesu Kristu akuyena uJesu Kristu wafa wavuka. Amen. Lonto lenza lapha ngiyazini. Amen. Khombisa bona ukuthi nitukile, nitukisiwe, nilahlekile. Zinezinyawo kepha azihambi. Anifuni ukulamukela ukuthi nina nikhonza izithombe. Yes Lord. Nilahlekile. Nitukile. Amen. Amen. Ndoba izithombe khona izithombe ethiwa ke lapha yana uJesu nabafundi bakhe ngosuku lwesidlo sakusihlwa lokugcina. Gcwele bonke abantu ongabazi apha esithombeni. Kuthi ngalesikhathi uNkulunkulu uJesu Kristu ehlala nabafundi bakhe khona umuntu ohlele badweba. Azikhulumi ngomphimbo wazo. So yonke lento enyenzayo yakhombisa ukuthi ke yobula ngokuba ke abazenzayo bayafana nabo. Yonke into oyenzayo uzitshela ukuthi wenza okuhle ukuze uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu akahambisani nakho. Abazenzayo bayafana nazo bonke. Wena njengoba ufana nesithombe ingoba nawe unamadlebe awuzwa. Amen. Unamehlo awufuni ukubona. Unangqondo awufuni ukuqonda. Unenhliziyo awufuni ukukholwa iqiniso. Yingakho ufaniswa nesithunzela. Abazenzayo bafana nazo Ngokuba bonke abathe awufuni ukulalela izwi laNkulunkulu, ufuna ukuzwa imfundiso yomuntu ekufaka ehlathini. Bonke abazethembayo. So nithembele ezintweni ezingenamsebenzi. Amen. Ngokuba yini ke nikholelwe ezintweni eziphathekayo. Anifuni ukukholwa iqiniso. Ezulwini alikho ibandla ekuthiwa elakaShembe. Yes Lord. Ezulwini alikho ibandla ekuthiwa elamaCatholic Church. Ezulwini alikho ibandla ekuthiwa ke amaBaptist noma amaLuthela noma amaMethodist noma ke ama non-denominational.
ayikho lonke ezulwini ngokuba ayishunyayelwe eBhayibhelini ayifakwanga encwadini engcwele indaba zokuthi ke khona amabandla emaqembu ezulwini uma ingekho ifunani pha emhlabeni ngoba ke haleluya ithi incwadi kaNkulunkulu ke intando yakhe mayenzeke emhlabeni njengasezulwini uma ezulwini kungekho lutho oluphathelene nama-Roman Catholic Church oluphathelene nama-Christianity oluphathelene nama-non-denominational oluphathelene nama-Methodist nama-Luthela nama-Baptist nawo yonke le mfeketho yamabandla khona emhlabeni wayenyenza uma ingekho ezulwini uma emhlabeni kwenzeka intando kaNkulunkulu. Uma nonke nina baholi nani baphathi balamabandla nithi-ke nenza intando kaNkulunkulu why nenza into engekho eBhayibhelini why nenza into engekho eBhayibhelini ngoba phela ke kwabafundisa ngakho kufuneka kutholakala encwadini engcwele abazenzayo bafana nazo. So wonke lamabandla kwashona nalamabandla khona amanye eqanjiwe ngabantu emhlabeni jikelele Phuma khona. Hallelujah. Ngokuba ke ithi incwadi kaJohane chapter 24 from verse 21. Chapter 4 verse 23 from 21. Church. Incwadi kaJohane isahluko 4. Incwadi kaJohane isahluko 4 verse 21. Verse 21. uJesu wathi kuye. uJesu wakhuluma nentombazane yaseSamaritheni ecacisa yona lento le ukuthi abantu bakhonza eJerusalem abanye bakhonza entabeni njengoba namanje uthola abantu abakholwa kuphi emasinagoge emasontweni amasinagoge awangashiwanga ukuthi ke ibandla lakaShembe noma ibandla lasema-Catholic Church kwathiwa isinagoge ngoba yile kwahlangana khona abantu befundiswa ngezwi lenkosi nangemiyalelo kaNkulunkulu nangomthetho kaNkulunkulu. So manje njengoba seniqamba amagama njengoba esho ukuthi naseJerusalem babehlangana khona. uJesu wathi kuye. Basebezigambela amagama abo athandwa yibona. Emva kwalokho abanye bahlangana entabeni labakaShembe basonda lapha ehlane bazenza ke ibandla likaMoses. Bazenza ibandla likaMoses. Yes Lord. Kodwa imfundiso yabo ikhohlakele. Baqamba igama lesonto ngegama labantu bakaShembe. Yes Lord. uJesu Kristu wayithathisa lonto ukuthi ke ngenxa ukuthi ke abantu sebephumile ekukholweni kweqiniso sebenza izinto ngentando yabo siyeza isikhathi. Uthathisa lonto kwintombazane yaseSamaritheni ukuthi angeke kusakhethwa manje ukuthi ke abantu bakaIsrael kuphela no. Uthi labo kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje. Isikhathi uJesu Kristu wathi siyeza sakhona wathi futhi ke sikhona njengamanje esakhona lapho abakhulekayo abaqiniseleyo mfundi yakhona lapho abakhulekayo abaqiniseleyo bayakukhuleka kuBaba bonke abantu abakholwayo. Amen. Isikhathi sasifikile. Amen. And isikhathi wathi siyeza isikhathi sesifikile namanje sithi ke leso sikhathi yisona manje kuthi labo abakholwa ngokweqiniso lapho abakhulekayo uma bekhuleka abaqiniseleyo labo abakholwa ngokweqiniso bayakukhuleka kuBaba uma bethandaza bawuthandaza kubani kuBaba ngomoya nangeqiniso. No bawuthandaza kuMaria kuBaba ngomoya nangeqiniso. No bawuthandaza kubaBaptist kuBaba ngomoya nangeqiniso. No bophana bawuthandaza kuma-Roman Catholic Church. Bayakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso. Kukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso. Ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye. Ngokuba uNkulunkulu ufuna abakhuleka kuye. Abanjalo. So lamabandla enu awekho eBhayibhelini asiwatholi. Angikhathali ukuthi ngabe uzojustify kanjani uzama ukudefend ibandla lakho imfeketho nale information ozanayo incazelo yakho angiyifuni ngokuba ibandla lakho alikho encwadini. Ibandla kaNkulunkulu ibandla labantu abangcwele. Abantu abangcwele bakhuleka kaNkulunkulu ngokweqiniso nangokomoya. Yes Lord. uNkulunkulu ngumoya. uNkulunkulu wethu umoya. Abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Uma ukhuleka uNkulunkulu kufanele ukhuleke emoyeni
awubizi abantu abakini abangasekho, awubizi uMaria, awubizi uJohane uMbhapatisi, awubizi uAbraham uthandaze kuyena. UNkulunkulu kaAbraham yebo, uNkulunkulu kaIsaac yebo, uNkulunkulu kaJakobe, ukuze ucacise ukuthi omuphi lo nkulunkulu ombizayo. uNkulunkulu ungumoya. Awubizi uJakobe uthi ke akuthandazele uNkulunkulu. Awubizi uMaria uthi ke makaJesu Kristu noma ke makaNkulunkulu. No, isilimo mawenza njalo uyisikula. And futhi awuvumelekile lokho uthinte isiphongo sakho, uthinte isifuba sakho, uthinte amahlombe akho, ubhawe phambi kwesithombe. uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu wethu ungumoya. Ingakho sithi phumani kulabandla enu. Phuma ungazi lokuthoma ngebandla engekho ezulwini. Ibandla lakho alikho ezulwini. Ungajabula ube nalo manje lithengela lihlipha nigqoke nihlobisane, but ke ibandla lakho alikho ezulwini. Nokukholwa kwakho akukho uNkulunkulu. Ngokuba imoto yakho nendlu yakho kugcwele izitika zamadoda aphilayo emhlabeni. Hallelujah. Nikhonza izithombe. Yes Lord. Nikhonza umfanekiso wezinto ezibhubhayo kunenkazimulo kaNkulunkulu. Amen. Ni weak. Amen. uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu ungumoya. Iyasho iBhayibheli lithi uNkulunkulu ungumoya. Hallelujah. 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 Yes Lord. uNkulunkulu ungumoya. Hallelujah. Incwadi yesibili kwabaseKorinti isahluko sesithathu. Yimi ungayi siyeza. Hallelujah. uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu ungumoya. Amen. Thatha lapho ukuthi wena ugqoke iskipa somuntu onekhanda egcwele igazi nameve ekhanda uthi uJesu Kristu. uNkulunkulu ungumoya, abakhuleka kuye bafaneke ukukhuleka ngomoya. And futhi ashongo ukuthi ke asikhonze uJesu Kristu inyama, bathiwa egameni likaJesu Kristu. Yes Lord. Bonke sicela egameni, igama likaJesu Kristu, igama likaNkulunkulu. Yes Lord. Igama likaJesu Kristu igama likaNkulunkulu. Ngokuba ke John chapter 1 verse 1. Igama elithi ke Jesu Kristu lelo gama lelo liqhamuka kuNkulunkulu. Incwadi yokuqala Wathi uNkulunkulu incwadi kaIsaya indodana izelwe. Incwadi kaIsaya 9:6. Igama layo sifuna igama layo. Asikhonze izinto ezibhubhayo. Uma kuukuthi sikhonza uJesu Kristu, uJesu Kristu akafaki sezulwini. Amen. Hallelujah. Incwadi kaIsaya isahluko 9 verse 6. Hallelujah. Ngokuba sizalelwe umntwana. Uthi uIsaya kuzele umntwana, siphiwa indodana. Siphiwe indodana. Umbuso uyakuba semahlombe akhe. Uphethe umthetho yizwi. Lalela mehluko. uNkulunkulu inyama akayona. Ngokuba sizalelwe umntwana. uJesu Kristu uzogcwaliswa ngomoya oyingcwele ngesikhathi ebhaphathiswa eJordani, ebhaphathiswa uJohane, kwavuleka amazulu, kwehla umoya oyingcwele, kwehlela kuyena. Siphiwa indodana. Lalela uNkulunkulu wathi le indodana yami engithokozile ngayo. Kuyindodana uJesu Kristu inyama, uNkulunkulu umoya oyingcwele athokozile ngayo. Yes Lord. Akayena uNkulunkulu uJesu Kristu inyama, no, indodana leyo. Yes Lord. Umoya ohleli kuyena. Amen. Amen. Uma kuthiwa kuzalwe indodana, Amen. umbuso usemahlombe, umbuso. Amen. Amen. Usemahlombe. Yes Lord. Umbuso usemahlombe. Yes Lord. Yes Lord. Umbuso uyakuba semahlombe akhe, negama lakhe liyakuthiwa. Igama lakhe liyakuthiwa umluleki. Akulona igama likaNkulunkulu umluleki. Omangalisayo. Akulona igama likaJesu Kristu umluleki. uNkulunkulu onamandla. Akulona igama likaJesu Kristu uNkulunkulu onamandla. Uyise ongunaphakade. Kodwa ke siyazi ukuthi ke inyama akuyona uNkulunkulu. Yes Lord. Umoya oyingcwele owehlela kuyena uyona lo onikiwe. Ngokuba lelo gama lelo ligcotshwe ezulwini. Inkosi yokuthula. Asikhulumi ngenyama, sikhuluma ngomoya. Amen. Osebenzisa lela verse. Amen. Yes Lord. Incwadi kaJohane chapter 1 verse 1. Hallelujah. Incwadi ivangeli ngokukaJohane isahluko sokuqala kwiverse lokuqala. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Izwi lalikhona eqaleni, igama lelo lalikhona eqaleni. Ulizwi wayekuNkulunkulu. uNkulunkulu ungumoya, izwi lalikhona eqaleni. uNkulunkulu ungumoya, izwi lalikhona eqaleni.
uNkulunkulu ungumoya izwi lalikhona eqaleni ulizwi wayekuNkulunkulu ezindaba ulizwi wayenguNkulunkulu izwi lalikuNkulunkulu ilizwi linguNkulunkulu izwi esikhuluma ngalo izwi amen igama elithi Jesu Kristu igama kaNkulunkulu likhama uNkulunkulu lo gama umzimba uthatha igama noma ifa legama elinikwe uNkulunkulu verse 14 awuhlambanga bona lelo gama umzimba wanikwa lelo gama uNkulunkulu wathi ke uNkulunkulu onathi gama Jesu uNkulunkulu onathi Kristu ogcotshiweyo ugcotshwe kuphezulwini verse 14 ulizwi waba inyama izwi laphenduka inyama wakha phakathi kwethu leza phakathi kwethu inyama leyo uNkulunkulu ayiyakhile esibelethweni sobesifazane igama layo uJesu Kristu ulizwi amen ulizwi sayibona inkazimulo yakhe inkazimulo ingoba naku uvela ngokwenyama kodwa ke inyama ngiyona uNkulunkulu kodwa uthatha inyama wangena kuyona wayisebenzisa ukuze yenze lemisebenzi kufanele iyenze ukuze isindise thina inkazimulo njengeyozelwe yedwa kuyise egcwele yedwa kuyise uyena umuntu ozelwe yedwa uNkulunkulu lo muntu lo amakhe esibelethweni somuntu esifazane ngamadlana ngegazimulo yakhe uyena yedwa owazalwa kanjalo emva kwalokho akuzange kuze kube khona umuntu owazalwa ngokuthi azalwe umuntu esifazane engazange ahlangane nomuntu wesilisa uJesu Kristu kuphela owenzeka lokho kuyena ingakho kuthiwa ke inkazimulo njengoyedwa ozelwe kuyise ezindaba so incwadi uNkulunkulu wethu thina lesimkhonzayo ungumoya abakhuluka kuye beza kuye ngokweqiniso ngokomoya nangokweqiniso lento le yamaqembu enu enawo emhlabeni ababhabhathiza abashumayeli ngesono nihleli nizono niqukathelene nimfukuthe amahala nigcwele amasonto nilokho nithumelana ngokuthi ke ubani nabalandeli abangakanani kodwa nilandele uNkulunkulu anilandele imfundiso yakhe animazi uJesu Kristu nibhabhathiza ngendlela wrong abanye babhabhathisi yes lord hallelujah akuyona ibandla laNkulunkulu lelo uNkulunkulu ungumoya ibandla laNkulunkulu akusafuna nokuthi ke uzuqanjwe igama lifunakala igama libalekile ngoba lingabalekile igama ke phumani kule mabandla enu phumani ngobuningi benu nishiye la mabandla enu amanga hambe kuyona incwadi yaseKorinte hallelujah chapter 3 amen from verse 1 hallelujah incwadi yesibili kwabaseKorinte incwadi yokuqala waseKorinte incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sesithathu verse 1 nami ke bazalwane bengingena kukhuluma kini njengokwabomoya nami ke bazalwane bengingena kukhuluma kini njengakwabomoya kepha njengakwabenyama sikhuluma nina njengabantu benyama siletha lokuqonda lokhu akusho umpostoli Pawulo etshela abantu baseKorinte webatshela ukuthi yonke into engitshela yona ngitshela ngoba nami nginani enyameni kufanele ngitshele izinto ngikwazi ukuhlukanisela khona ngizoba nokuqonda izinto zikaNkulunkulu nezinto zabantu njengoba izingane kuKristu engisanifundisa amen amen ngokuba ke nonke niyingane abanye benu siyababuyisa ngoba lahlekile bayingane emasontweni wrong so siletha esikoleni esifanele sikamoya engcwele lesi isikole sikamoya engcwele haleluya lesi isikole sikamoya engcwele indlela neqiniso nokuphila le ntshumayelo esishumayelayo indlela akuyona inkolo kamhlengi akuyona isonto lami anginalo isonto leli ibandla labangcwele sishumayela izwi lenkosi uJesu Kristu yes lord phela yona esishumayelayo amen sishumayela izwi lenkosi yethu uJesu Kristu amen akulona ibandla lami amen ngifitele seyakhiwe yes lord sekujaliwe yes lord mina umsebenzi wami ukuthi umnethisela noma yini ukuchelela
Ngiyachelela, ngisusukhula. Yasebenza. Ngisusa yonke lemfundiso yabafundisi beni bamanga. Ngiyenisela ngifaka amanzi njengoba yisho incwadi yathi Deuteronomy chapter 32 verse 1 isithi ke imfundiso yami kumele yehle njengemvula. Ngiyachelela. Ngiyacenga ngiphethe imbazo. Ngisusa zonke izihlahla ezingatheli imfundiso efanele. Ngiphi? Nganiphuzisa ubisi. Niphuziswa ubisi, niyacatshuliswa, niyachazelwa ukuthi yini engeyona yaNkulunkulu, yini engeyaNkulunkulu ngoba isayisikhathi manje sokuthi wazi ukuthi ngabe le bandla lakho likhona neBhayibhelini, hamba ulifuna. Uma uthola unginike inamba ithi 066 566 9245. Hallelujah. Uyawuza leBhayibheli lakho ungitshela ukuthi no, nali bandla lami ekuthiwa ke Roman Catholic Church eBhayibhelini. Noma nali bandla lami elithi ke Shembe of Nazareth, Shembe of Nazareth, uyayizwa le lonto le. Mfeketho. Baptist Church. uJohane uMbhaphatisi akukaze kushiwo ukuthi ke siqambe ibandla kuthiwe ke elika Johane, no. Jehovah's Witness. Hayi. Jehovah's Witness for apostoli ababekhona. Amen. Umuntu abanili uJesu Kristu. Amen. Nakhona ke uma sokholiwe yizwi ufakazi kaNkulunkulu. Amen. Kodwa uvele nje uqamba ibandla ukuthi ke elika Jehovah's Witness, no. Hallelujah. No. Akiwonga ukuthi ke asithi ke this is a church ebizwa ngani kuthiwa ke apostolic faith church, no. Akulona ibandla labapostoli, no. Abapostoli abafundi, abalandeli, ofakazi, abantu abathunyiwe ukuthi bahambe bagcwalise umyalezo kuthiwa ukuthi ibandla. Nganiphuzisa ubisi. So njengoba sichaza lezi zinto sichazela wona ukuthi nazi ukuthi isonto laNkulunkulu alikanjiwe ngegama lomuntu, alikanjiwe ngokuthi ke ibandla ekumele sithi ngoba naku legama likhona eBhayibhelini singalisebenzisa, no. Wathi uJesu Kristu kuPetru kuleli dwala leli ngizokwakha ibandla lami. Ukasho uJesu Kristu umnini webandla uJesu Kristu. Amasange Hades. Hallelujah. So uma semasanga sehagisi angeke azaphumelele iyona nje sisho manje sithi yonke lemfeketho emabandla enu namagama eloqambile phumani kona ngoba ungaphumi kulona uyanana esikhogweni. Amen. Amen. Uhamba nalo uyesikhogweni. Amen. Amen. Ngokuba manje uNkulunkulu simkhonza ngokweqiniso nangokomoya. Ngoba uNkulunkulu ungumoya, moya engcwele. Amen. Into kumele uyazi ngoNkulunkulu ukuthi kufanele ugcine imiyalelo yakhe ukuze wena usindiswe. Amen. Uma ungakwazi ukugcina imiyalelo kaNkulunkulu ngeke uze usindiswe. Amen. Uma ungakwazi ukuhamba ngendlela kaNkulunkulu ngeke uze usindiswe. Amen. And yonke indlela eyaNkulunkulu ihamba kuJesu Kristu. Amen. So ukuze wena ufinyelele kuNkulunkulu kufanele uhambe ngendlela kaJesu Kristu. Amen. It's simple. Amen. Hlonipha uyihlo lonyoko. Yes, Lord. Ungaphindi, Yes, Lord. ungabulali, Yes, Lord. ungafeli, ungantshontshe, ungaqamba amanga, ungabe ufakazi wamanga. Amen. Yeke uhlabela amadlozi. Amen. Phuma ebandleni engelona kaNkulunkulu. Yes, Lord. Ngizokwazi kanjani? No, uqala ubheka igama ukuthi lisho ukuthini igama ongaphansi kwalo. Amen. Likhona neBhayibhelini malingekho imfundiso yabo. Amen. Why nizalisana ningashadile esontweni? Why imfundiso wenu ebhizi eshintsha abafazi? Amen. Ngoba ebandleni kaKristu yenziwa lonto leyo. Amen. So yonke lento ngiyachaza simphuzisa ubisi ukuze nazi ukuthi ke nibiphi. Amen. Nikhuliswe. Amen. Nganiphuzisa ubisi, anganipha ukudla okuqinileyo. Ngokuba beningakaqini. Yebo, nakalokhu anikaqini. Ezindaba. Amen. Lencazelo le Amen. yakhombisa ukuthi wena usacathula. Thatha iBhayibheli lakho uvule each and every verse esibizayo. Ubheke ukuthi inkolo yakhe ikhona yini lapho. Amen. Amen. Ngoba ezulwini munye uNkulunkulu, sinye isihlalo sobukhosi, Yes, Lord. ayikho iTrinity, Amen. azikho izinkolo, khona inkolo eyodwa. Bonke abantu abekhonza yona leyo nkosi esihlalo sobukhosi Yes, Lord. esibiza ngoJesu Kristu. Yes, Lord. Ngokuba kulotshiwe ukuthi ngiyakuchitha ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo nokuqonda
kwabaqondileyo ngikwenze ize. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte sahluko sesisokuqala verse 19. Bonke abantu abahlakaniphile emehlweni abo uNkulunkulu uyakwazi lokho. Amen. uNkulunkulu uyakwazi lokho and uyasho ukuthi ke labo abahlakaniphile uzobabamba ehlakanipheni kwabo ngoba ke ukuhlakanipha kwabo kuyaphela. Ngiyakuchitha ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo nokuqonda kwabaqondileyo ngikwenze ize. Hlakaniphe ngokwamehlo wakho. Amen. Konke okwenzayo kwenza ngokuhlakanipha kwakho. Amen. Ngenxa yokuthi abantu abazilutho bayanilandela. Amen. uNkulunkulu lokho uyakuveza manje ukuthi lento yena yikho kuphela kuthatha wena ukuthi wena umuntu olandelayo uzibisele ngokusindiswa noma ufuna ukuhamba uyophupha nalesikhohlakali somfundisi wakho noma nomholi wakho oyisikhohlakali oyinja nje. Amen. Amen. Engakwazi ukukhonkotha ukuba nidakwa nabo utshwala nifeba nabo niphinga nabo Yes, Lord. niqamba nabo amanga nihambe nishumayela abantu nivimba abantu emgaqweni nibanika amaphepha nibamema nikhohlisa abantu ukuthi abanikele bathole ibusiso. Amen. Ngathi tshela kahle incwadi ithi wena nonke nomileyo wozani izophuza mahhala. Why mina kumele ngikhiphe imali ukuze ngithole isibusiso sikaNkulunkulu? Amen. Why? Niphuze wayini nobisi. Amen. Qhubeka. Hallelujah. Funda baba Nkosi. Yebo nakalokhu anikaqini ngokuba niseyibo abenyama. Umuntu osahlabeka ehlatshwa imfundiso lesifunda isisatha eBhayibhelini njengoba sifunda. Chapter le verse ncwadi yokuqala kwabaseKorinte Isahluko sesithathu. isahluko sesithathu Verse lesithathu. ubhalwe phansi. Hallelujah. Ngokuba niseyibo abenyama. Ngoba usaphila enyameni awukwamukela izwi. Lalela umuntu osamukela izwi osaphila ngokuqonda ugcina yonke umyalo kaNkulunkulu. Ugcwele haleluya haleluya glory to God uzolwe engcwele. Ngokuba uma kusekhona phakathi kwenu umhawu nokuphikisana. Ngokuba lebo abadlali benu limndele ngemndele ngazi ukuthi amagenge noma igebengu khona ama-26 ama-27 ama-28 lihlukene phakathi nendawo. Hayi mina ngwase Roman Catholic Church no mina ngwase Baptist no mina ngwase wonke umuntu uyazikhomba. Amen. Ngokuba uma kusekhona phakathi kwenu umhawu ngokuba lokuqhayela lena nilenzayo khombisa ngona ukuthi kugcwele umhawu phakathi kwenu kugcwele umona nobani ufuna ukufijisa isakhe aqamba amanga ngendlela yakhe ngokuba sonke uma sigcwele umoya engcwele sihamba ngendlela eyi-one kamoya oyingcwele akho maqembu sithi amen. awekho amaqembu Anisibo abenyama anihambi okwabantu na. Ngicela ukuthi ibandla lakho li-right ngoba naku kuyahlatshwa. Ibandla lakho li-right ngoba naku ngigqoka amabhlukwe. Ibandla lakho li-right ngoba naku nicula njalo nicula kamnandi. Nithini ngomoya oyingcwele? Aninawo umoya oyingcwele, aniwazi umoya oyingcwele. Anikwazi ngisho ukuthandaza. Nibeka izandla nikhuluma ngama-blessing plan nangokuphumelela ukuthi-ke uzothola imoto noma uma uthola i-testimony njalo ukhuluma ngezinto eziphathekayo. Khuluma ngezinto eziphathekayo ukuthi emsebenzini ukhushulelwa kwi-position. Ukhushulelwa imali, uthenga umuzi omusha. uNkulunkulu muhle. Iyona kuphela into yaziyo ngoNkulunkulu. Hallelujah. Uma zingenzeki lezo zinto uNkulunkulu awumboni. Khombisa ngona ukuthi ukukholwa kwakho ulimited. Yes, Lord. Ukholwa izinto eziphathekayo. Hayi abana inkinga sonto lethi ngoba sijaji siyadoma ama-tattoo. Siyayicula i-hip hop. Akulona isonto laNkulunkulu lelo. Isonto lamadimoni, isonto likaSathane. Qhubeka Uthi izayo ubani osizwileyo Nkosi. Hallelujah. Hallelujah. Ngokuba nxa omunye ethi mina ngingokapho
Paulo. Qala phansi ufune kahle. Ngokuba nxa omunye ethi mina ngingoka Paulo, omunye mina ngingoka Apollo, anisibo abenyama na? Ngesikhathi ishwanisa emabandleni enu, nikhetha umuntu ufuna ukuthi ufuna ukusonda kuphi. Nenza ama-buffet enkolo. Yes, Lord. Ikhona to khona kugcwele zonke amasonto. Ndiqamba amasonto ngamagama abantu baseBhayibhelini. Anibona yini abenyama ngokuba phela bonke abantu abamoya engcwele bakhuluma ulimi olulodwa. Amen. Pho uyini uApollo? Uyini uPaul? Iyini iRoman Catholic Church? Iyini iRoman Catholic Church neChristianity? NeLuthela, neBaptist, neMethodist. Iyini? Ushembe uyini? Bathi ngiyazonda, vele ngizonda isenzo esibi samanga. Amanga uNkulunkulu akawafuni, and ingakho sishumayela ngezinto ezamanga. Bayishumayela against izinto ezamanga. Yes, Lord. uNkulunkulu akafuni amanga. Engcwele. Amen. Bayizikhonzi enakholwa ngazo. Kwaba yilowo Labo bantu labo bandla enu ufuna ngabe banifundisa indlela zikaKristu. Bangaziqambeli into yabo. So uma abantu sebephuma sebehlukana phakathi nendawo bethi balandela umhlengi, abanye balandela uBright, abanye balandela omunye umuntu. Aniboni ngani ukuthi lapho umoya ngcola akasekho? Amen. Sanahlukana nasenamanye abathandayo ngaphezu koNkulunkulu. Bayizikhonzi enakholwa ngazo. Kwaba yilowo nalowo njengokupha kwenkosi. Mina ngatshala. So bona ke sebephumile ekukholweni abasatshalanga abenzi lutho bazenzela bona. Amen. Abahlangene lento ekhulunywa eBhayibhelini. Yes, Lord. Ngoba abafundisi ngemfundiso kaNkulunkulu no. Baphatha amaBhayibheli mahala. Banithumela ezikoleni ukuthi uyafundela abafundisi khona ngisoma position. Amen. Amen. Umuntu ukhola for 3 years and then usewubishop. Amen. Yini ngoba nobani usikela kwanonini? Inkosi angibabizanga. Anthunywanga uNkulunkulu. Yes, Lord. Mina ngatshala, uApollo wanisela, kepha uNkulunkulu wakhulisa. Bonke labantu kufanele ngabe benze umsebenzi oyi-1. Babambisene. Kungekho amaqembu. Ngokuba kufanele bengiyakashembe ngifike ngithole imfundiso. Uma ngiye eRoman Catholic Church ngiyothola imfundiso. Why? Konke kusebenzelana Ngoba phela uma konke kuqhama uNkulunkulu, bonke abantu abakhuluma ilanguage kaNkulunkulu bakhuluma ilanguage eyi-1. konke kusebenzelana kube kuhle. Yonke into ekhulunywa eBhayibhelini bakhuluma yona njengoba injalo. Ayikho into ezoguquka. Yes, Lord. Yes, Lord. Akekho umuntu ozozikhethela ukuthi no ngoba lokho kwashiwo uPaul mina ngeke ngishumayele ngakho. Amen. Ngoba lokho kwashiwo uApostle uPeter mina ngiyoshumayela ngalokho. Amen. Wonke umuntu ufanele athi amen akhulume the same language. Amen. Mina ngatshala, uApollo wanisela, kepha uNkulunkulu wakhulisa. Izwi ekhulunywayo ebantwini abamabandla nabantu abalandela amabandla enu kufanele libe linye. Amen. Ngokuba ke abapostoli nabaprofeti bayatshala. Amen. uNkulunkulu okhulisayo batshala izwi likamoya oyingcwele, izwi leqiniso. Amen. Hallelujah. Njalo ke notshalayo kalutho, noniselayo kalutho. Yingakho ngibuza ukuthi ke iyini inkolo yakho iphe eBhayibhelini? Uma ngempela ukuthi ke iyenisela noma iyetshala. Ngoba phela ke sifuna ukubona nikhula ekubeni nibe ngcwele, ningakhuli. Umuntu okhula ngokuba ngcwele nangokumesaba uNkulunkulu uyazi ukuthi ngeke asazibize ngento engekho eBhayibhelini ngoba uNkulunkulu azange azasho. Lalela hambe kwincwadi uhambe verse 18 khona lapha. Hallelujah. Makungabikho ozikhohlisayo uma umuntu phakathi kwenu ethi makungabikho umuntu ozikhohlisayo. Makungabikho umuntu ozikhohlisayo aziqhakambise azitshela ukuthi uyazi kakhulu yena ngaphezu kwabanye abantu, ngaphezu kaNkulunkulu, ngaphezu kwento ebhalwe phansi eBhayibhelini.
makungabikho noyedwa ethi uhlakaniphile kulesi sikhathi ngokuba lesikhathi lesi umoya engcwele uzambulile zonke izinto washo umprofethi uJoel wathi-ke amen ngiyakuthela umoya womoya engcwele enyameni. Joel chapter 2 verse 28. incwadi uJoel isahluko sesibili verse 28 kuyakuthi ngasemumva Ngiyothi ngayikhathi ezizayo ngithumele umoya wami Bese phezu ngithumela. kwayo yonke inyama ngithumela umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Ingakho sikwazi ukunitshela ukuthi lokhu akukona kwaNkulunkulu ngokuba umoya haleluya uhleli phezu kwethu njengoba wathumela uNkulunkulu wathini amadodana namadodakazi enu ayakuprofetha wathi siyoprofetha. Sikwazi ukubona izinto zikamoya engcwele sihlukanise kokungcolileyo nokuhlambulukileyo okungcwele nokungekho ngcwele. abadala benu baphuphe amaphupho izinsizwa zenu zibone imibono. Glory to God. Hallelujah. uNkulunkulu uyasivezela imibono. Ayikho into uNkulunkulu angayivezi uma ukholelwa kuye ekumele uyazi ngabe izokwenzeka noma ngabe senzakalile. Naphezu kwezinceku nezincekukazi uNkulunkulu uzokuvezela. Uthembekile. ngalezo zinsuku ngiyakuthulula umoya wami. Umoya kaNkulunkulu uthululiwe. Ingakho sikwazi ukunivezela unamasonto enu. Ngiyakuveza izimangaliso Awekho eBhayibhelini ezulwini nemfundiso nasemhlabeni. yasemasontweni enu ayikho eBhayibhelini. Ningcolile njengabafundisi benu. Phumani kulawo mabandla enu. Phumani. Yes Lord. Uma esontweni lakho bebaphathisa egameni likayise, egameni lendodana, egameni labo bantu labo abazilutho abambulelwe. Uma bebaphathisa kanjalo abazilutho abambulelwe. Ngiyakuveza izimangaliso ezulwini nasemhlabeni. Phela ke ukuze haleluya glory to God ukuze umfundisi noma umshumayeli wevangeli kufanele ukuthi uNkulunkulu. Uma ungathunyiwe uNkulunkulu usokubona. Malufundiswa. Fanele uthunywe umoya engcwele. Ukhethwa umoya engcwele ukuthi ushumayele izwi lakhe. Ngokuba uma ungashumayela izwi lakhe sokuexpose. Sizokuveza obala njengezinqa zesele. Amen. Amen. Angikhathali ukuthi ususonto 60 years but still upaphathisa abantu ukuthi baphakamise izandla. Yes Lord. Upaphathisa abantu ukuthi bafafazwe ngamanzi. We fraud. We fake. Yes Lord. We pick. Umzenzisi. Usikhohlakali. Yes Lord. Uyindodana kaSathane. Uyingilosi yomnyama. Yes Lord. Hallelujah. Ngoba wenza izinto ngokuqonda kwakho. Isincwadi ke mangabikho noyedwa ozozenza ohlakaniphile kulesi sikhathi. Yes Lord. Ngokuba uNkulunkulu uthini? Makungabikho ozikhohlisayo uma umuntu phakathi kwenu ethi uhlakaniphile kulesi sikhathi akabe yisiwula. Lowo osihlakaniphile emehlweni akhe ngalesikhathi uyisibula. Hayi ukuthi ke mhlawumbe uyisibula ngokuba yini akenzi into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Yonke into umfundisi noma ngabe umbishophi ayifundisayo nento ayiyona lento ayenzayo kufuneka ayithethele phansi eBhayibhelini. Uma ingekho eBhayibhelini lowo umfundisi omanga, lowo umfundisi kaSathane. Akabe yisiwula ukuze ahlakaniphe. Funeke ube yisiwula usho ukuthi ke funeke ungazi lutho ukuze uhlakaniphe. Funeke uzithobe. Ukhipha yonke into othi wayazi. Umuza uNkulunkulu awuzi ukuqonda kwakho. Ngokuba ukuhlakanipha kwaleli lizwe. Ngokuba ukuhlakanipha kwale emhlabeni kungubuwula kuNkulunkulu. Kublima. Ukuhlakanipha kwale emhlabeni kublima uNkulunkulu. Ngokuba yonke into othi ukuthi wayazi wena uNkulunkulu angayazi anoma angayifundisanga wena. Loyo imfundiso yokubula. Ngokuba kulotshiwe ukuthi ubamba abahlakaniphileyo ebuqileni babo. Ubamba abahlakaniphileyo ebuqileni babo. Wenza njani kuFaro? uFaro wayethi usile. Amen. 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 Wamlethela utwayi. Amen. Wamlethela amathumbu. Wamlethela izintwala. Wamlethela amaqoqo.
waletha ubumnyama. Amen. Wasebulala wonke amakhosana namakhosazana, ezilwane nabantu. Waphinde futhi wabulala olwandle, ebulala lonke iqembu lase-Egypt. Waphinde wa-expose abaprofethi amadoda ahlakaniphile ayebele uFaro efuna ukwenza izimangaliso ezazenziwa uMoses no-Aaron. Bahluleke ukumelana nobuhlakani kaNkulunkulu. Ngokuba kulotshiwe ukuthi ubamba abahlakaniphileyo ebuqilini babo. uSawulu waze wahamba wayeka ukukholwa uNkulunkulu ofuna ukukhoza amadlozi. uNkulunkulu wambamba waqeda wambulala phezu kwalokho. Nokuthi inkosi iyazazi izindlo zabahlakaniphileyo ukuthi ziyize. Ngokuba yonke into efanayo ngokuhlakanipha kwakho uNkulunkulu uyayazi ukuthi iyize leze. Yonke imidlinzo nemicabango yakho oyicabangayo ukuthi uhlakaniphile ngokwakho nenkani yakho yokubala uNkulunkulu ayilutho. Wena awuyilutho uNkulunkulu. Nalabo bayigcina nabo ngaphambili ababekhe bahlakaniphile babengelutho njengawe. So wena mfundiso manga, nawe mpostoli manga, nawe mprofethi manga, nawe wena mama oshumayela. Lokho kubulima phambi koNkulunkulu. Ngokuba nifuna ukwenza izinkanuko zenu, nifuna ukwenza ukuthanda kwenu. Abantu abaningi bayizonda le gospel engishumayelayo ngoba ke bazona ukukhohlakala. Abafuni ukwamukela iqiniso. Ngakho ke akungabikho ozibongayo ngabantu. Nonke niyathanda ukuthatha udumo olulenzelweni. Angizwanga incwadi yamahubo ukuthi thini udumo malinganikwa thina, kodwa makukhazimuliswe lona igama likaNkulunkulu eliphakeme nawo wonke amagama. Anizwa yini? Anizwa yini? Anizwa yini? Phumani kulamabandla enu. Phumani nikhonze uNkulunkulu ngokweqiniso. Ngakho ke akungabikho ozibongayo ngabantu, ngokuba konke kungokwenu, noma uPaul noma uApollo noma uKefasi noma izwe noma ukuphila noma ukufa noma okukhona noma okuzakuba khona. Okunqale phansi ifunde, ufuna uyizwe nawe uyifunda. Ungayifundela ukuthi khona phansi ifunde uyizwe. Ngakho ke akungabikho ozibongayo ngabantu. Akukabi khona umuntu ozozibonga ngabantu. Ngokuba konke kungokwenu, noma uPaul noma uApollo noma uKefasi noma izwe noma ukuphila noma ukufa noma okukhona noma okuzakuba khona, konke kungokwenu. Yonke into eyenzayo nizenzela nina. So ungazibongi, bonga ngaphezu kwakho. Bonke okwenzakalayo kwenzakala ngenxa yakho. Ungalingi uziphakamise. Khazimulisa uNkulunkulu. Bonga yena kuphela. Hambe uncwadi esambulo. Nina ke ningabaka Kristu. uKristu ungokaNkulunkulu. Hambe uncwadi esambulo chapter 14 verse 14. Incwadi isambulo isahluko 14 verse 14. Ngase ngibona, bheka, nanto ifu elimhlophe. Nasi isambulo sokuphela komhlaba. Nasi isambulo sokwazi ukuthi konke okukhona manje uzofika esiphethweni. Lapho bonke yikho nakho bonke ocabanga ukuthi uyikhona kunesiphetho. Ngase ngibona, bheka, uthi uJohane, umpostoli uJohane aphinda umprofethi, wabona isibonakaliso, isambulo, umbono. Uthi wabona, bheka, nanto ifu. Wabona ifu elimhlophe. Labona uJohane umprofethi ophinda umpostoli. Naphezu kwefu kuhlezi
ofana nendodana yomuntu. Ezindaba Jesu Kristu sezulwini. Yes, Lord. Jesu Kristu besezulwini. Ifu wakhuphula ngefu. uJohane uyambona futhi nango embona ohambe kwincwadi yayisambulo chapter 1 nomqhele wegolide. Amen. verse 7 Bhekani uyeza namafu. ezindaba Amen. uyaconfirma incwadi ukuthi ngale uyambona ngapha uthi uyeza namafu Namehlo onke ayakumbona. wonke amehlo azombona phindela ngale Hallelujah. wabona ifu elimhlophe ohleli phezu kwayo engathi indodana yomuntu. Amen. Amen. Ngase ngibona bheka nanto ifu elimhlophe. Naphezu kwefu kuhlezi ofana nendodana yomuntu nomqhele wegolide ekhanda lakhe. Umqhele wegolide lokho kusho ukuthi uyena inkosi yamakhosi uyena oyisiphetho uyena oyisiqalo uyena owayekhona nokhona nozayo. Ezindaba lithi izwi ulizwi wayekhona eqaleni Jesu Kristu lo. Yes, Lord. Amen. Ulizwi Amen. wayeUNkulunkulu. Amen. WayenguNkulunkulu. uNkulunkulu weza emhlabeni waba inyama owayekhona Konke kwavela. nokhona. Hallelujah. Ulizwi wakhushulwa yifu. Amen. Amen. Lamusa ezulwini incwadi kaMateyu. no hambe kwincwadi ezenzo esekhuphuka esevalelisa yokuqala incwadi ezenzo. Incwadi ezenzo yokuqala from verse 4. Hallelujah. Kwathi ehlangene nabo wabayala ngokuthi ningamuki eJerusalem. Uyaba ushimiyelelo ukuthi abahlale kuphi eJerusalem. Kodwa nihlalele isithembiso sikayise. fanele balinde isithembiso sikababa Enasizwa ngami. esasizwa ngendodana Ngokuba uJohane wayebhaphathiza ngamanzi. ngokuba uJohane umbhaphathisi wabhaphathisa ngamanzi kwaba kuphenduka. Kepha nina nizokubhaphathizwa ngomoya ongcwele. Uma esontweni lakho kungenamo engcwele ngingakholelwa kumoya engcwele ngingawazi umoya engcwele phuma ngokuba lokho esikhuluma ngakho kubhalwe phansi eBhayibhelini isithembiso lesi esikhona. Kungakadluli izinsuku eziningi. Khona lapho ababebuthene bambuza bathi Nkosi, usawubuyisela umbuso kuIsrayeli ngalesi sikhathi na? Wathi kubo akusikho okwenu ukwazi izikhathi noma imizuzu ubaba akumise ngamandla akhe. Kuningi okwabesifundisa abantu abasondayo beqamba amanga bezenza abaprofeti beexposeka ngokuthi yonke into abayikhuluma ayizange iqhamuke kuNkulunkulu bethi umhlaba uzobhubha ngo-2000. Amen. Bekhuluma yonke into bese uJesu Kristu uyeza ngo-2000. Amen. Amen. Baze bakhipha imuvu bathi 2012 kubhubha umhlaba. Amen. Abantu bajahile kodwa becorrect. Hey Lord. Nkosi yabantu bajahile kodwa becorrect. Lord, basindise. Bakhuluma amfeketho namanga namafunge. Bahupha amanga kaphedlana. Ngeke ufuna ugcwalisa ingane ukuba ufuna ukubekeka kahle phambi kwabantu. Abantu bashaya ukukhohlwa lezi zinto ezikhulunywa abaprofeti bamanga. Amen. Amen. Lithi uyeza manje uthi ke akusona isikhathi sethu sowazi ukuthi ke uNkulunkulu uzokwenza yini afuna ukwenza. Akusona isikhathi sakho ukuthi bawuthandaza ucanga ukuthi uNkulunkulu uzokuphendula ngesikhathi esifuna wena. Kodwa nizokwamukeliswa amandla umoya oyingcwele esefikile phezu kwenu nibe ngofakazi bami Khulunywa ngobufakazi phela eJerusalem. awukwazi ukukhuluma into ungenabo ubufakazi. Angeke ngibe nangishumayela into engiyithandayo ungenabo ubufakazi. NaseJudiya lonke Yonke into engiyikhulumayo nengishumayelayo inobufakazi. Haleluya. naseSamariya Khamba la eBhayibhelini eJudiya kwamele babe nobufakazi. eSamariya kwamele babe nobufakazi. kuze kube sekugcineni komhlaba. Wonke umhlaba kufanele uthole ubufakazi, uthole ubufakazi. Amen. Lezi ndaba Kwathi eseshilo lokhu
kwathi kwaseseshilo nayindaba enkulu wakhushulwa ebuka ifu lamsusa emehlweni abo washo yini ifu lamsusa emehlweni abo ifu wenze kanjani ifu lamsusa emehlweni abo washo ifu lamsusa emehlweni abo Jesu Kristu wathathwa ifu amen ifu amen lamthatha amen ifu wakhuphuka ngefu amen incwadi yesambulo chapter 1 verse 7 amen hallelujah ithi uzokwehla ngefu yes lord incwadi yesambulo chapter 14 amen amen bafuna umshayishe uma ukuthi uyafuna incwadi hallelujah incwadi isambulo sokuqala verse 7 hallelujah bheka uyeza namafu namehlo onke ayakumbona lowo wakhushulwa yifu njengoba ngithi mina ke ulizwi wayekhona ulizwi wayenkulunkulu ulizwi uNkulunkulu okhona nowayekhona ozayo hallelujah glory to God amen angithi wayekhona ekuqaleni eyizwi wenza enyameni waphinda ukhushuleka phezulu uyabuya the same muntu okhuphula ngefu uyena obuyayo nabamgwazayo hallelujah bayakumbona bonke abantu bayambona lalela hambe ku chapter 14 hallelujah shesha baba amen kase ngibona bheka nantu ifu elimhlophe lezindaba ithi incwadi yesambulo chapter 14 verse 14 kase ngibona bheka nantu ifu elimhlophe ifu elimhlophe naphezu kwefu Ohlezi ofana nendodana yomuntu yes sir enomqhele wegolide akushiwo ekhanda lakhe ukuthi indodana athiwa ofana amen ofana amen amen ofana amen akushiwo ukuthi indodana yomuntu ofana enomqhele wegolide ekhanda lakhe wegolide nasezandleni sakhe enesikela elibukhali lalela inkosi yamakhosi lo owashiwa buye mebuzo konke ibandla lakhe kanye azobhubhisa nomhlaba amen njengoba ebonakala ephethe isikelo akulona isikela nje lokuhlobisa amen amen elokuvuna amen isikela elokuvuna njengoba linikiwe isikela noma liphethe akabuyeli uzosinekisa amahleza akabuyeli ukuzokwenza abangani ukubuya kwaJesu Kristu umhlaba uyabhubha qhubeka ufunda yes lord enye ingilosi yayisiphuma ethempelini kwase kuphuma ingilosi ethempelini imemeza ngezwi elikhulu ithi kohlezi phezu kwefu imemeza kulowo oyinkosi yamakhosi phezu kwefu uJesu Kristu faka isikela lakho uvune ithi ke manje isikhathi sokuthi ke manje uhambe uyofaka isikela lakho ususe konke okukhona emhlabeni uyovuna ngoba yini ke isivuno sesivuthiwe sesikulungele ukuvunwa ngokuba kufike isikhathi sokuvuna sifikile akakofiki manje but niyatshelwa ukuthi isikhathi siyeza uJohane wasibona incwadi ithi akusona isikhathi sokuthi isikhathi indaba yethu ukuthi sazi ukuthi uzofika nini kodwa ke asibe sizilungiselela ngokuba sekomile ukuvunwa komhlaba kulungele ukuthi ukuvuna kwani komhlaba umhlaba uzovunwa nayo yonke into ephakathi umhlaba uzovunwa nayo yonke into ephakathi ekuqhamuka uNkulunkulu amen bese ngokuloko sekuvuniwe bese kuyahlungwa amen bese kuhlungwa kuyahlukaniswa inhloko nesixhanti ukuthi ke ngabe wena ulungele yini ukuyoba isikhonzi sikaNkulunkulu ungonaphakade noma wena ke uhambe uyoba isikhonzi sikaSathane esihogweni naye nishe amen amen ngokuba ukhonza amanga bowuvatha ufuna uba muhle kodwa manje ukhonze bandleni lamanga benenza umathanda niqambela amabandla enu nobani uvula ibandla nobani uvula isonto akekho ufundisa ngeBhayibheli kodwa
bafundisa ngama motivational talk, bafundisa ngezinto ezithandwa yibona. Okwenkanuko. Abafundisi umoya engcwele bayasaba ukukhuluma iqiniso, ba-weak. Amen. Bonke ba-weak. Bayasaba. Bayinzalo yezinyonga. Bayinzalo yofezela. Akungeni lutho okungcolileyo. Bathatha iminikelo yini bathi umgwazo, bathatha imigwazo abayinikwa abaphathi nababusi balelizwe. Ngoba nakho kungafanele bashumayele ngezinto ezikhohlakala, ingeke abafundisi bezinja ezingenamsile noma izinja ezinemsile efakiwe phansi komlenze. Bayasaba ukushumayela iqiniso. Yebo bashumayela bame lapho bamemeze bajuluke. Bakhuluma yonke into engeke babhelini. Amen. Benza abantu basemoyeni. Ithini incwadi? Hallelujah. Ohlezi phezu kwefu wayeseliphonsa isikele. Lebe seliphonsa isikela Emhlabeni. kuphi? Emhlabeni. Yazindaba. Mase angithi Wawusuvunwa ngicabanga ukuthi ke ubuye kwaJesu Kristu ukuzodla amagrebhisi. No. Mase uyaphonsa isikela kusho ukuthi kuzoba isiphetho ngokuba ke sekuvuthwe ngokwanele ukuthi kuvunwe. Sekufike isikhathi. Wawusuvunwa umhlaba. Uvunwe umhlaba. So uma uvuna umhlaba ngifuna incwadi esambulo. Chapter 21 or chapter 20 verse 11. Uma usuvuna umhlaba. Amen. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe. Emva kokuba usuvuniwe umhlaba ezulwini khona isihlalo esikhulu azikho izihlalo, ayikho iTrinity. Ayikho indodana noyise ezulwini, no. Akukho eBhayibhelini. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi isihlalo esisodwa sobukhosi esikhulu esimhlophe. Simhlophe qwa. Nohlezi kuso. Lo ohlezi kuso. Ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba. Ubani omunye ozobuya ngani bekuthi ayena uJesu Kristu, bekuthi uJesu Kristu akahleli isihlalo sobukhosi. Ubani omunye ozobuya? Akutholelwanga indawo. Mawukuthi uJesu Kristu akayena uNkulunkulu, ubani omunye ozobuya? Ngoba lithi iBhayibheli ke inkosi uJesu uzobuya. Amen. Ngendlela ahamba ngayo. Hallelujah. Ifu uzohlangalo isikelo uzoliphosa. Mase liphosiwe isikelo ngaphathwa yonke into. Njengoba kuthiwa umhlaba uzobhubha kusho yonke into ephakathi. Uyosha umhlaba nayo yonke into ephakathi. Ukuphosa kwesikelo lo. Amen. Sekuyabonakala manje la. Amen. Amen. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso. Ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba. Akutholelwanga indawo. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi. Abantu abafile. Amen. Abakhulu nabancane. Babonakala phambi kwesihlalo sobukhosi. Bese kwahlulelwa ngemisebenzi yabo. Bese kuvulwa yini? Kuvulwa izincwadi. Izincwadi zavulwa. Nenye incwadi yavulwa. Eyokuphila. Ngeyokuphila nabafileyo bahlulelwa ngalokhu okulotshiwe ezincwadini. Uma igama lakho engatholakala encwadini engcwele ngokuba wena ufunanga ukuphenduka usaphila njengokwemisebenzi yabo. Awufunanga ukuzisola ushiye imikhuba yakho yasenyameni. Yowahlulelwa njengomsebenzi yakho. Emva kwalokho kuyakwenzakalayo. Nolwandle lakhipha abafileyo. Nolwandle laselikhipha bonke abagunywa yilwandle nabafela khona olwandle. Ababekulo. Nokufa neHades. Bonke labo abafaka iTitanic. Kwakhipha abafileyo. Bakhipha ababekulo ulwandle. Bonke abantu abafela olwandle bayophuma. Nalabo bahlulelwa eHades nabafile bayokhishwa. Bese bahlulelwe yilowo nalowo umuntu ngamunye njengokwemisebenzi yakhe. Bahlulelwa ngemisebenzi yakho. Ukufa neHades kwaphonswa echibini lomlilo. Ukufa isihloko neHades. Lokhu kungukufa kwesibili.
base bephonswa echibini lomlilo. ichibi lomlilo Lapho isilo nomprofeti wamanga kanye nengilosi zabo behlushwa khona bangona phakade. lokhu kungukufa kwesibili Lokho ukubona kufa kwesibili ke lokho ichibi lomlilo ngoba lokuqala ukufela esonweni. Ngesikhathi ufa sewufa ngokwenyama ufela esonweni uma sephuma uphefumulo uyolinda esihogweni uyohlushwa. uma ekhona ongafunyaniswanga elotshiwe encwadini yokuphila Uma igama lakho lingekho encwadini yokuphila waphonswa echibini lomlilo uyesihogweni. Uma igama lakho lingekho kule ncwadi yokuphila uyesihogweni. Singihlala sobukhosi ezulwini. Yini inkosi? Jesu Kristu inkosi. yes Lord hallelujah Incwadi yezenzo. incwadi izenzo zabapostoli sahluko sesibili verse 38 uPetru wayesethi phendukani ilowo nalowo abhaphathizwe egameni lika Jesu Kristu. Abakholwa kuKristu bakhuluma njengalokho umoya obanika ukuphimisela. Bafundisa njengalokho uNkulunkulu ebambulelile. Akufanele ngize ngihlale phansi ngibhale phansi ngiplan. Yonke into engifundisayo nento enginikwa umoya engcwele angiyicabangi. Umoya engcwele uyanginika uyangihola. Angiplanele ukufundisa abantu. Lokho engibonile ngibona ngiyakhuluma. Phendukani ingakho sikhuluma lapha kwenu usuku nosuku. Nimona ngishumayela njalo ingoba umoya engcwele uyasihola. Uyasikhombisa lokho kumele nikwazi ukuze nizokwazi ukuhlukanisa phakathi kokungcwele nokungekho ngcwele, phakathi kokungcolileyo nokuhlambulukileyo. Isikhathi lesi sona manje lesi sokuthi uphenduke phuma kulelo bandla lakho lonkolo yakho ngayo noma igama layo imfeketho yegama kodwa ngoba likho eBhayibhelini. uNkulunkulu azange aziqambe ukuthi uyibandla lamabaptist noma lamaCatholic noma lamaChristianity noma ngabe ibandla lani lelo engekho eBhayibhelini. Igama noma ibandla lika Jesu Kristu. uPetru wayesethi phendukani ibandla labangcwele lika Jesu Kristu. uNkulunkulu izwi elingcwele, izwi lika Jesu Kristu. Ingakho le ntshumayelo yethu sibiza ukuthi ke izwi lenkosi uJesu Kristu. Izwi ngoba lesi igama ulizwi wayekhona eqaleni namanje usakhona. Izwi lakhe sishumayela lolo zwi lelo enisimile kuleso sisekelo. Angivotelwanga umuntu ukuze ngishumayele, ngithunyiwe umoya engcwele. Angikwenzi ngokuziphakamisa, angikwenzi ngokuhlakanipha kwami, kodwa inkazimulo evelile kimi ukuze ngikwazi ukuthi ngikhulume lokho okubhalwe phansi. Iyona le ngenza ngikhulume iqiniso. Amen. Amen. Hallelujah. So phendukani. Amen. Ilowo nalowo abhaphathizwe. Fanele ubhaphathiswe. Ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Amen. Alikho elinye igama ongabhaphathiswa ngalo ngaphandle kwenkosi uJesu noma uJesu Kristu. Egameni lika Jesu Kristu Kuphela, period. kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Uma uzibona ukuthi wena uphila esonweni noma isonto lakho lenze izinto ngendlela ephambene, uyaphuma kulona. Mawuphuma kulona uzakule mfundiso le. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sika moya wengcwele. Le mfundiso le ebhalwe phansi eBhayibhelini akuyona kamhleni. Izwi lika Jesu Kristu. Yilona kuphela lomsindisi. Akekho uzoza uNkulunkulu engazange ngeke uze uthole umoya engcwele ungazange uhambe ngendlela kaJesu Kristu. Ngeke. Hallelujah. Ngeke. Ingakho ngithi ke ama-Roman Catholic Church awanawo umoya engcwele, oShebe abanawo umoya engcwele, abaBaptist abanawo umoya engcwele, amaLuthela awanawo umoya engcwele. iZayoni noma zingajikeleza insika kodwa sebenzisa iwasho, isihlaba inkukhu senza amaladi, azinawo umoya engcwele. Uma ufuna umoya engcwele uzokwenza ukubhala uKristu phansi. Hallelujah, glory to God.
yona kuphela indlela onayo yokuthi uhambe ngendlela ebhole phansi. Haleluya, haleluya. Yona ndlela kuphela yokusindiswa. Phendukani ilowo nalowo abhaphathiswe Baphathiswe egameni likaJesu Kristu. igama likaJesu Kristu lona kuphela. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Uzithethelelwe izono zakho, fanele ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Khona niyakwamukelisa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Usithola ngoJesu Kristu kuphela isiphiwo sikamoya oyingcwele. Kuphela. Ayikho enye into, akekho omunye ongakunika isiphiwo. Asithengwa. Ungana millions. Haleluya, glory to God. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Thembiso esenu abantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Nibiziwe dilini. Nibiziwe. Wayesenezezela wachaza ngamanye amazwi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni manje isikhathi ukuthi usindise. Hallelujah. Glory to God. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Baba uNkulunkulu namandla siyabonga uNkulunkulu ngomsa wakho nangothando lwakho. Ukuthi wena uNkulunkulu ungithetheleli, ungumsindisi, and uyasho uNkulunkulu ukuthi kufanele sisindiswe. Ukuba wena uNkulunkulu uthubele indodana yakho yona yodwa ukuzosindisa isizwe. Thina uNkulunkulu siyakholwa yikho. And siyazinikela kuwe uNkulunkulu ngenhliziyo, ngemoya, nangemzimba yethu ukuthi kuba uwe uNkulunkulu ozogcwalisa ngomoya wakho oyingcwele. Sifunde indlela zakho ngokuqonda baba nangokuthanda. Sizithobe phambi kwakho uNkulunkulu siba amaveseli kufanele asetshenziswe edumisweni ukuze senze umsebenzi wakho ofanele uNkulunkulu. Sibabize bonke ngezwi lakho uNkulunkulu. Sichelele ngezwi lakho uNkulunkulu, wena okhulisayo uNkulunkulu. Namanje baba sisiza phambi kwakho siyazithoba. Sithi uNkulunkulu enze okufanele ngathi njengabantwana bakho. Siphe uqondo, siphe ukuthula. Usikhulise ngesipho sikamoya oyingcwele. Ukumusa ngowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Amen. Bazalwane, sizoyishiya inamba kubo bonke abanemibuzo nabanokuphikisana ngokungaqondi nenkani. Soyishiya inamba kuze unombuzo ufone noma usende WhatsApp noma iSMS 066 566 9245. Nabadinga umkhuleko baphulukiswe kuyo yonke imoya basende WhatsApp. Ngizoyiphinda inamba 066 566 9245. Ngizoyiphinda 066 566 9245. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Sibonga bazalwane, siphinde futhi sibonane ngokuzayo inkosi mayivumile. Amen.